Emakhosini umhlambululi isigodlo amanzi nentaba imvelo nje, all the elements, amanzi, umhlaba, inhlabathi, earth, wind, umoya oyingcwele, abomlilo, abentaba i-earth, abamanzi, water spirit. Thina sisebenza kakhulu ngemvelo. Ngizokhuluma ngabantu always bale babheka amafu and abazi ukuthi kungani babheka amafu. Kukhona abantu abathanda ukubheka isky, izulu. Uzibuza ukuthi yini lonto, kuningi kufanele ukufunde ngoba isporofito sakho leso. Go very important ukuthi uwazi ukuthi kusuke kenzakalani. So ungabheka amafu, there's a story there. There's a TV, there's a video there abakutshelayo ngayo. So sizongena ekufundeni lamafu lawa sikhuluma ngamafu wa yesterday. Uma ngibuza phezulu kwesimo sezulu ukuthi ingabe kenzakalani eSouth Africa, bahamba basixwayisa phezulu kwamakhaphuli. Ibuye laphi ifakaza lenkulumo engayisho ngathi kugcwele ama secret kuma relationships nabo semishadweni. Kugcwele ama secret angamoshela lo mshado lo relationship kodwa nicinile nisebenza phezulu kwamanga. Ingakho ungeke i relationship yakho nomshado wakho ukujabulise. Sizokhuluma ngaleyo yokuqala. Leyo yokuqala ngifake number 1 number 2. La ku number 1 umuntu wesifazane nomuntu wesilisa. Number 3 sine target la number 3 ukuthi umuntu wesifazane ungenwa imimoya emibi to attack la e relationshipini siphezulu kwesimo seyimali. Number 3 isitshela ngani ngomoya ovukayo kumuntu wesifazane ngokuba greedy abophe phezulu kwesimo somuntu wesilisa. Sikhuluma number 4 osesayidini ngapha lo muntu wesifazane. Ingakho ngithi khulumana amaqiniso bantu besifazane because of uma isitshela kanje iqhamuka from kube umlayezo wezulu ositshelayo ukuthi qaphelani kuma relationship nama marriages enu. Bantu besilisa number 2 nisenkingeni. It doesn't mean ukuthi abantu besilisa nabo banawo ama secret abayenza ububi kodwa ngikhuluma kahlehle ngomlayezo esuthola ezulwini ukuthi kusho ukuthi inamba yabantu besifazane nenze ukungcola kuma relationship and nihamba nemimoya emibi eyenza ukuthi nibe yingonyama emishadweni nakuma relationship. Niphenduke amadoda emlomeni nasemandleni niyashaya. Akusiyona i relationship ekufanele ube kuyo. Ayikwazi i relationship nomshado ichange kuyenze ini isilwane. Akufanele uzofike kulelo zinga ukuthi wena uyakwazi ukucuphisana nomuntu wesilisa ume naye ulwe naye. Kanjalo kusuke ukuthi usebenzisa ama love potion, usebenzisa imimoya yobumnyama ukhecha lo muntu wesilisa. Lapho number 2 umuntu wesilisa bayasibonisa ukuthi umuntu wesilisa akasekho esimeni sokuba indoda. Ubulewe ubudoda, ubulewe ubudoda umuyini umuntu wesifazane. That is said. Sibuye futhi masiyobheka la sibheke eziphuma entshonalanga. Ngapha empumalanga masibheka sithola umkhathi omnyama wona overpower. This thing has been happening in 5 years now. Abokukhanya bancane because of bona abokukhanya basese namacala abangcolisayo ngapha ekukhanyeni. Kanti ngapha number 1 ubumnyama no number 2 bukhulu buningi ungdlulisa abokukhanya. Labo bokukhanya basese nabo abobumnyama la number 4 no number 3 ingcosana. La sibona abokukhanya inkosi zokukhanya zikhuluma number 5 zikhuluma nokukhanya zilwisa ubumnyama kulabo bathi bayakhanya baye enkonzweni bona bayathandaza kodwa bathandazela kuphi phansi kokungcola bakhonzela laphi phansi kokungcola. So bayangcoliseka ngalezo indlela. Kanti abobumnyama bayagcwala recruiter ngapha kokukhanya ukuthi hayi lo nkulunkulu wakho lokukhanya kwakho akusebenzeni nazithwalo nabo ububi. Ingakho ubona ukuthi ukukhanya nabo bya overpowereka ngalo ndlela. Emakhosini, please don't forget to like and subscribe.